Alikho elishona lingenazo ezalo emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Abahlali basemjondolo babambe imashi enkabeni yeTheku. Kuququzelwe umphakathi ukuba ungene emkhakheni wezamahlathi kanti wezemfundo ephakeme namasu okuphepha kwabafundi. Izindaba za1 KZN TV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Bamashele isimo ababhekene naso abenhlangano abahlali basemjondolo laba bathi kuyakhathaza ukuthi nanamanje basazithola bedilizelwe imjondolo yabo futhi bekhishwa inyumbazane ezintweni ezibathinta ngqo. Yize lakuleli lihlanganisa iminyaka engama31 lazuza inkululeko. Le mashi ibibanjele eThekwini. Baqunge imvula ebelidliva bangena emgwaqweni ngenhloso yokuzwakalisa izikhalazo zabo ngombhekisho abahlali basemjondolo. Laba bathi ke bafuna umhlaba, izindlu okunesithunzi lapho ke behlezi khona. Sifuna umhlaba, decent housing and dignity where we currently live. La sihlala khona. Abangasise emgigimbe, abangasise Flatway. Akuye bona lapho. Abasinikeza umhlaba ngoba sebehlulekile ukusakhela izindlu. Ba provide ama service sites so that isizovusa imizi yobaba nemizi yomama bethu. Lenhlangano emele izinkulungwane zabantu bakuleli abahlala emjondolo esingathele mashi ngenhloso yokuveza ke ukuthi yize elakuleli lihlanganisa iminyaka engama31 la khuleka kodwa ke bona bathi ke kabayiboni inkululeko kwazise basacindezelekile ngeindlela ezahlukene. Bathi ke sebebhale kwaphela uinki ngokungaba ke izixazululo ngodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu kwazise ke imjondolo iyo ekhahlamezeka kakhulu. Abahlali basemjondolo has, as part of a Durban coalition and the coalition of civil society in Durban, submitted the People's Plan for the right to housing in the age of climate change to the eThekwini municipality. This plan provides solution for the municipality for climate resilience, adaptation, and justice. We demand that this plan must be included in the municipality's integrated development plan and other budget processes to ensure that the city adequately respond to the needs of the people. Ungqongqoshe womnyango uzobusa ngokubambisana nezomdabu kuleli wamkele uhlelo izikhalazo nalapho ke eveze khona ukuthi ungahlonipheki nokungabi nesithunzi kwezindawo eziyimjondolo kakwamkeleki. Hayi singabantu abamnyama abafana nani. Ukuhlupheka kwenu siyakwazi. Futhi singabanye abavela ekuhluphekeni okufana nokwenu. Abanye abangayazi imvelaphi yethu bazosho ukuthi hayi suka nabe ehluphekeni laba asikhohliwe. Ngakho ke njengoba niphume izulu lina siqonda kahle ukuthi noma ngabe liyana noma ngabe libalele ukuhlupheka kwenu kuyinto efanayo. Esiqonda ukuthi ukuhlonipheka kwesithunzi senu akukho. Izindlu zangasese njengoba lina isimo esingamukeleki nesiletha ukugula kubantwana bethu. Yabona lesimo ke sisiqonda kahle. Fisa ukuthi ke mase nibuyele emakhaya hambani ninethemba lokuthi nikwazile ukuba uhulumeni wenu azokunihlonipha. Uhlabisa uzophezele uba nomhlangano nobuholi babasemjondolo ukuqhamuka nezisombululo eindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Usekela ngqongqoshe wezamahlathi ukudoba nezemvelo uNarendra Singh uthi ngokomthetho kaSection 29 umnyango wezamahlathi umphakathi uyakhuthazwa ukuthi ufake izicelo zokuphatha amahlathi okungawahulumeni ukuze ke bathuthukise imiphakathi abaqhamuka kuyo. Ukusho lokho ngesikhathi ezonikela ngamahlathi amabili kwinkosi yesizwe sasenhlangwini egugwini emzimkhulu. Ekhuluma neziko lezindaba uveze ukuthi ujahe ukubona umphakathi wakulendalo udala ke amathuba omsebenzi ngalamahlathi.
Usekela ngqongqoshe wezamahlathi ukudoba nezemvelo uthi bayawukhuthaza umphakathi ukuthi ufake izicelo zokuphatha amahlathi ukuze bakwazi ukuthuthukisa imiphakathi abayakhele. Ukusho lokho ezonikezela ngamahlathi amabili kwinkosi yesizwe sasenhlangwini eGugwini eMzimkhulu. In terms of Section 29 of the Forestry Act, National Forestry Act, communities are invited to put in bids to manage state-owned forests in their particular localities. In this area here, over 420 hectares have been identified as state-owned forests. And through an application by Inkosi of the area, Inkosi Fodo and his council on behalf of the community, the department assessed the application and found that it would be suitable for them to manage these forests moving forward. Uthi njengoba kulamahlathi abanikezela ngawo enezihlahla esezilungele ukudayiswa unethemba lokuthi umphakathi uzokwazi ukuzenzela imali. There are trees that have already been planted here, ready for maturing, ready to be sent to timber factories and plants like Sapi and Mondi. And we hope that the community will, as soon as possible, start earning some income from here and also generating other activities like charcoal, timber. I'm very interested in honeys and bees being, harvested here. So we want the community to benefit from employment and from these economic activities that through government will be given to them. Inkosi yesizwe sasenhlangwini eGugwini ithi bajabule kakhulu ukuthi sebezoba yingxenye yokwenza umnotho. Isizwe indlela esijabule ngayo ngoba nathi sizoba ingxenye yokwenza umnotho ku-KZN. Amahlathi iyona nto enomnotho lapha eKZN ngoba isikhathi esikhulu bengaranwa yithina abantu abantsundu kodwa uma uhulumeni enza kanjena likhona ithemba ukuthi thina siyajabula futhi siyimisela ukuthi sizosebenza. Uthoka umhlaba umxhwele ukuthi kuzohlomula kakhulu intsha. Sahlala phansi njenge-council ukuthi yini engasisiza njengoba imisebenzi ingekho ingane zethu zihlala emakhaya zifundile kodwa sinazo izinto esingenza umnotho ngazo. Thatha masul apashela amahlathi sizibonela ukuthi ngeke sikwazi ukusebenza yini. Esikujabulela kakhulu manje sinama students abantu abakhona abatrainela babaphathe lamahlathi. Imeya kaMasipala uMzimkhulu ithi kuthokozisa kakhulu ukuthi abantu baziphathele umnotho wabo kuphinde kudaleke namathuba omsebenzi. Sokuyizona iziqalelo lezo ukuthi abantu bazolawula umhlaba yabo, umhlaba ubuyele kubona manje ngalendlela noba usa-own uhulumeni bona bezo administratorisha ihlathi kodwa lokho ukuthi amathuba emisebenzi eza kubantu nathi kuyasijabulisa kakhulu abantu baziphathele umnotho wabo ezandleni. Lumbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzimkhulu. Umnyango wezemfundo ephakeme kuleli uqalise uhlelo lokuhambela izikhungo zemfundo ephakeme ezifundazweni ezahlukahlukene ngenhloso yokubhekana ngqo nezinkinga ezikhungethe lezi zikhungo. Lumnyango uhlose ukuthola izisombululo ngezokuphepha kwabafundi, uqeda nya udlamelo zobulili nokuhlukumezeka kanye ke nokuqhamuka nje namasu oqinisekisa ukulingana kwabafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme. Usekela ngqongqoshe womnyango wezemfundo ephakeme kuleli uMimi Gondwe uhambele esikhungweni semfundo ephakeme e-University of Zululand enyakatho yesifundazwe. Uthi ke balungiselela uhlaka oluzobhekana nalezi zigameko. Umnyango wezemfundo ephakeme babambisene izinhlaka ezahlukene ukuhambela izikhungo zemfundo ukuxazulula izinkinga ezibhekene nazo. Wethulela uhlelo ngoNhlolanja wangonyaka kwedlule. Lo mnyango uthi ukuhambela izikhungo ukuphendula ke kumbiko wekhomishana yezokulingana ngokuvela kodaba lokuhlukunyezwa nokunukezwa kwabafundi ngokocansi ezikhungweni zemfundo. Last year, the Commission for Gender Equality released a report on gender transformation in the PSET sector, and then they later released a report around sexual harassment in our sector. And right at, when the first report was released,
I then thought to myself, I have to work with the Commission for Gender Equality and Higher Health to ensure that they help us in terms of combating GBV on our campuses and making them safer, and that we are able to really drive issues of transformation in our sector. And I then called Higher Health and the Commission for Gender Equality for a meeting, and I explained the vision I had about us working together, because I believe that issues around gender-based violence require a collective and a combined effort. They cannot be just left at our doorstep. And then we established a task team that would look at the nature of the partnership that we would have. And then, as part and parcel of the partnership are these outreach programs, but they are helping us as well. Udaba lesikhwama esilekelela abafundi ngoxhaso lwemali weNSFAS lube seqhulwini kulomcimbi. Usekela ngqongqoshe wezemfundo ephakeme kuleli uMimi Gondwe uthi ungalithola uxhaso lwemali kwabafundi kulesi sikhwama lugcina liphoqa abafundi besifazane ukuba bengene ebudlelwaneni ngenxa yokweswela. I'm joined by the COO of NSFAS, Mr. Errol Makubele. He's going to be on the ground with us today, because it's not only impacting students in general, but especially the female students, because the report on sexual harassment from the Commission for Gender Equality highlighted that some of our female learners are having to resort to relationships intimate partner relationships in order to survive, and that can't be right. And because sometimes we find that the allowances from NSFAS are disbursed very late, and those students have nothing really to live on, so they resort to having these relationships. Isikhungo iUniversity of Zululand ongoye sithi sinazo izinhlelo zokubhekana nokuphepha kwabafundi. We have workshops, we have committees that are looking on the policies, and we consult outside other stakeholders even to help our students in terms of counseling. And not long ago also we even had a pastoral care section where our students were able to report freely on these issues. Lo mnyango uthi uzoqinisekisa ukuthi ke iziphathimandla zezikhungo zemfundo ephakeme kuleli zigcina ke izikhungo zemfundo njengeziphephile ngaso sonke isikhathi. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu kwadlangezwa. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde ke sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zabaphambili namhlanje. Abahlali basemjondolo babambe imashi enkabeni yeTheku kuququzelwe umphakathi ukuba ungene emkhakheni wezamahlathi kanti wezemfundo ephakeme namasu okuphepha kwabafundi. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi bekufanele ukuthi umongameli wakuleli athathe isinqumo sokuthi amshintshe ungqongqoshe wezimali kuleli uEnoch Godongwane ngenxa yezinxushunxushu kwemali yentela phecelezi iVAT egcine ingasanyukanga. UShamase uthi lokhu kuzobe kungaqala ukwenzeka njengoba kwenzeka ngesikhathi uJacob Zuma esawumongameli eshintsha uPravin Gordhan. Ngemuva komzuliswano omningi ngodaba lokunyusa kwentela iVAT, ungqongqoshe wezezimali kuleli uEnoch Godongwane wayeqake waphakamisa ukuba inyuswe ngo2% kwaphikiswa wabe sehlisa waphakamisa ukuthi inyuswe ngo0.5% kulonyaka iphinde inyuswe ngomunye 0.5% ngonyaka olandelayo nokugcina kuze kufika la ukuthi khona imiswe kuhoxisa ukwenyusa kwayo. Amaqembu aphikisayo afana neMK kanye neFF namanye abese phakamisa ukuthi ke ungqongqoshe wezezimali kuleli uEnoch Godongwane ashenxe kulesi sikhundla ngoba ethi ke wehlulekile ukwenza umsebenzi wakhe ngendlela efanele. Umhlazi wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamase uyahlaziya. Sekubonakele ukuthi hayi engazathi vele lento lezolimaza abantu abaningi ayibuyele emuva. Nakho sibuyele emuva manje fanele kube khona ibill eParliament kube khona idebate manje indleko kwazona lezo. Lokho kushaya ungqongqoshe kushaya iqembu eliseqhulwini kushaya umongameli noma ngabe kwakuconsultant ngisho kwakukhona ukuxhumana kuboniswana njengoba besho nabanye namaqembu amanye njengo-IFP nabanye ukuthi cha icabinet yalidinga lolu daba kwadebate kungavunyelwana kodwa kugcina sekuthiwa akwenzeke lokho. Akusasho lutho lokho ngoba manje lokho ulimaza izwe lethu nezimakethe ziyashayeka ngalento eyenzakalayo lokho ziuginqa igonqo ngakho ke lento lena isho ukuthi
umongameli bese kufanele manje kumazwe nje aphusile namazwe azi idemocracy bese fana ahoxiswe ungqongqosho uGodongwane kubekwe omunye njoba kwakwenza ngesikhathi sika baba uMsholozi kwathi ukubonakala ukuthi uPravin Gordhan akafuni ukuthi kuye phambili ngokuthi kutholakale isivumelano neRussia ukuze kube khona i-nuclear power wabonakala ukuthi akamhoxise namanje ke bese fana hoxa kodwa manje inkinga esinayo ukuthi umongameli wethu unawo yini umdlandla ukuthi enze into njengale ngoba uyabonakala ukuthi engazathi uyabavikela ongqongqoshe bakhe uyazivikela isithunzi salohulumeni okhona eJNU nje ubuntengantenga kukhona abawugxekayo ngisho nabangaphakathi abawuvukela esiswini njengotshwala manje asazi noma uzokwenza yini lokho kodwa bese kufanelekile enze into enjalo. Udaba lentela iVAT ludaleke enkulu inkulumo-mpikiswano ePhalamende ngamaqembu aphikisayo kanjalo nje nasemphakathini jikelele ukuthi ke ngakube kuhulumeni ubambiswano eGNU uzokwazi yini ukuthi ke uqhubeke usebenze nokuthi kuzohamba kube noshintsho oluthile nami. uShamase uyahlaziya le ndaba lena eVAT increase ne decrease isidale inkulumo mpikiswano ngisho nasemphakathini nje jikelele ukuthi lo hulumeni wobambiswano uzohamba isikhathi esingakanani uzohamba ibanga elingakanani impilo yayo ingakanani izoqeda yini iminyaka emihlanu noma sizobona khona ushintsho eminyakeni emibili njoba kwenzeka nesikhathi sika baba uMandela kwathi iNational Party yaphela emva kweminyaka emibili yaphela yaqhubeka yodwa iqembu kaANC nabanye ababekhona ngaleso sikhathi manje nalapha ke lokho kwenzakalayo ukuthi umuntu nibambisene naye akuvule eswini njengotshwala njengeDA ivukela iqembu leANC isho khona ukuthi kwaba khona statement of intent uma into efike imangaze ukuthi leso statement of intent kwasona asiyona phela iconstitutional act ne statement of intent sakhona futhi akuyona into engayisiwe enkantolo kuthiwa ngenxa yalokho usukuphulile ngakho into nje evumelwano ezenza ukuthi bekhona ubambiswano mayephuma iDA njoba kodwa yazizwe inkulumo zamaqembu njengeqembu leANC bakho abaholi abathile abaningi balo ngisho naye uMngqongqoshe uGodongwane ngisho naye umongameli wathi awukwazi ukuthi ungaphikisana nebudget ebese futhi uyimplementa manje ke iDA vele yahlaniphaka kakhulu agijima enkantolo ukuze uma ngabe kuthiwa biphumelele ya-implementwa bizoba nencindezi kulo hulumeni wobambiso kodwa njengoba sekubuyele emuva yonke into kusho ukuthi okwamanje ke phela kuzoqhutshekwa khanjiswa. Lezi zindaba ze1 KZN TV ngenguSamkelswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Iqembu leNkatha Freedom Party eDumbe libambe imashi enokuthula libhekise esiteshini samaphoyisa lapho belizwakalisa khona izikhalazo zalo ngokubhebhetheka kokubulawa kwabantu besifazane kanjalo nezingane. Lokhu ke kuza ngemuva kwezigameko eziningi ezenzeke kule ndawo zokuhlukunyezwa ngokocansi kwabesifazane emase beyabulawa kanti ke bathi ke lokhu kuvame ukwenzeka kakhulu kogogo kanjalo nezingane. Bazwakalisa ukukhathazeka abahlali baseDumbe lokhu kuvele ngesikhathi bemashele estation samaphoyisa ukukhalaza ngokuhlukunyezwa kwabesifazane. UNomsasha Bangu uthi abantu abalithola usizo ngendlela efanele eBilanyoni. Sikhala kakhulu ngendaba yaseDumbe, especially iBilanyoni inkulu. Ubugebengu buningi. Besifisa la ukuthi into yokuqala le satellite esinayo eBilanyoni basekaningi ngivakashela ngichecka ngibona nenkinga ezikhona kule ndawo. Isiyavandalize ngathi ayinakiwe and namaphoyisa ama-officers astationiwe lapho ngathi awanakiwe ngoba uma ngabe abantu beya laphana bethi bofuna usizo uthola ukuthi badinga imoto okokuqala imoto ayikho sekufuneke balinde imoto uthola umuntu abuyele emuva uthiwa abuyele ekhaya uma kunesuspect linda usize sifike lapho sibone ukuthi sizoyithola lo suspect uzoyithola kanjani imoto ayikho ngoba umuntu ibe khona leso sikhathi leso ayinakiwe. Siyafisa ukuthi leya satellite isebenze 24 hours 24/7 ngoba ubugebengu buningi ebusuku. Uqhube ngokuthi abesifazane mabahlukane nokusula amacala uma ngabe sebewavulile. And siyafisa nabo abantu besifazane uma sebewavulile ama case abayekele phela ukuyocisha ama case ngoba umuntu uyayicisha icase kuphinde futhi senzakala isigameko aphinda ahlukumezeke aphinda hamba ovula icase aphinda ayicisha. Sicela ukuthi bakumele into abayidingayo
idemocracy yasiyenzela lokho ukuthi umuntu abe namalungelo akhe. Ilungelo lakho likuphi uma uvumela ukuthi wena uhlukunyezwe bese uyathula. Abangathula abantu besifazane abasukume balo. Kanti umhleli wale mashi uCelimusa Mthethwa uthi kufanelwe kukhuliswe abantu besilisa ukuze bayazi indlela yokuziphatha. Namhlanje abantu besifazane bayabesaba abantu besilisa ngenxa yobulwane osephenduke kubo. Kodwa ke ngiyakholelwa msakazi ukuthi akusibo bonke abantu besilisa abakwazi ukwenza izehlakalo ezimbi kangaka. Bakhona abanye abantu besilisa abakwaziyo ukuphila. Ngicabanga ukuthi enye yezinto okusafanele ibuyiswe engibona ukuthi yasuke yahamba kubantu besilisa. Kuqala abantu besilisa babekhuliswa bedodiswa. Namhlanje abantu besilisa bakhula bengoyiphethe. Akasekho umuntu okwazi ukutshela insizwe esakhulayo kuba yikupho ku right yikupho ku wrong. Khona manjalo omunye uthi amacala ayavulwa kepha wabonakala ukuba phelelaphi. Amanye ama cases uma ebikwa kodwa avele aphele kungabanga khona umphumela mhlambe umuntu engaboshwanga umenzi wobubi because abantu besifazane bayashaywa kakhulu especially ingane irape inkulu. Ama cases abikwe kodwa singaboni ukuthi kwenzakalani. Mhlambe bethola ibhayili umuntu mayise itholile ibhayili emva kwalokho uyabuya usezombulala ngoba ufuna ukuvala ubufakazi. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisedumbe. Umphakathi ongakazi ube nogesi enkandla uzofakelwa kulonyaka mali. Lo mbiko umenyezelwe ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ngesikhathi ethula isabelo mali somnyango wakhe. Kokunyeke akubalulile ukusungulwa komkhankaso obizwa ngokuthi sibuyela emasisweni kanjalo ke nokusungulwa kwethimba elisha elizolekelela umasipala ngezinhlelo zengqalasizinda ukugwema ke ukubuyiselwa kwemali emumva ingasetshenziswanga. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Thula Sizwe Buthelezi uthi bazophendula kwizisulu zezinhlengelele kwaNongoma baphinde balungise uhlelo lwamanzi eJozini. Sizokwazi ukuthi endaweni yakwaNongoma kwaWard 19 nakwaWard 9 ukubeka imindeni eyishumi siyakhele izindlu ezintsha ngaphansi kohlelo lweCOGTA Emergency Housing Program. Sikubeke kwacaca ke ukuthi ngeke sikubekezelele ukuthi kube khona umasipala ozobuyisa imali emumva ngoba lokho kusuke kukhinyabeza intuthuko kubantu abadinga kakhulu amanzi, imigwaqo nogesi. Sibese sigcizelela futhi ukuthi endaweni yakwaNondabuya eJozini njoba lo mphakathi usulinde iminyaka engaphezulu kwe7 ukuthi bacoshe amanzi phezulu kwemali engango153 million eyasetshenziswa kodwa ngaphumi ngisho iconsi lamanzi. Sikubeke kwacaca ukuthi thina njengomnyango wakwaCOGTA sesizoyibambela. Uthi inkulu imali efakiwe kuhlelo lwagesi. Sizofaka imali engango56 million ukuze silungise ugesi waSolundi nokufaka ugesi omusha endaweni yaseBabanango kanjalo naseNkandla sizofaka imali engango15 million ukufaka ugesi ezigodini ezintathu eseyihlonziwe engakaze ibe nogesi. Ubuthelezi uthi izinduna zizoklonyeliswa ngomsebenzi wazo. Kunezinduna eziningi ezenza umsebenzi oncomekayo. Ingakho kulonyaka sizokwenza umncintiswano ukuthi induna evelele ebashaya bonke emakhanda izowina iquantum okuyikhumbi ezonikwa induna ikwazi ukuthi siyincome siyibonge siyikomelise ngomsebenzi. Kanti ubuthelezi uthi bethule uhlelo olusha oluqondene nomasipala. Omasipala abagxile kulokho okumele bakwenze kuwumsebenzi wabo. Umsebenzi womasipala ukuphakela imiphakathi yakithi amanzi, ukulungisa imigwaqo, ukuphakela ugesi, ukulungisa ukuthi isimo sonke sedolobha nesomkhandlo kube isimo esibukekayo, kulungiswe nama-pothole. Ngakho-ke u-Back to Basics uhlelo esigqugquzela ngalo ukuthi hayi omasipala ababuyele kulokho
abakhetha ukuthi bakwenze. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siphinde sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifulo sakazo namhlanje. Abahlali basemjondolo babambe imashi enkabeni yeTheku kuququzelwe umphakathi ukuba ungene emkhakheni wezamahlathi kanti wezemfundo ephakeme namasokuphepha kwabafundi. Kuleli qophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.85 uma liqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-21.37 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-25.03 uma liqhathaniswa ke nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$3,218.18 ounce kuthi welo ngahluziwe ube u-$66.55 umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Unozinto Kaizer Chiefs uBruce Vuma ugcine eziphendulele kwinkakha kanozinto leli qembu uItumele Nkhune ozwakale ephawula ngaye ethwamtshela ukuthi kumele ancintisane naye ukuze akhule kulomdlalo. Uvuma ekhuluma nabezindaba uveza ukuthi akekho unozinto kubona ongafika kuleli izinga likaKhune ngase kwenzele iqembu futhi uyakhuluma ke naye ngaso sonke isikhathi kanti kuyohlale emhlonipha nangalokho akushilo. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisi bezikuphathele zona namhlanje ohlangabezana noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.